Oh,
Siyacela kancane youth, especially abafana, iy'tulo, I think inethu ngaphandle asifake iy'tulo masinyane ngantoni isiloko sihuba nje kancane. Please youth abafana sishesheni bazalwane, sesishayele isikhathi. And then masithatha itulo, nisithatha itulo ngesizotha bazalwane. Ukubani file
So that wonke sukwenza that we invite God. Amen. Ngizocela nje ukuthi ngaphandle komndeni abanye abazalwane basukume bese siyakhuleka nje masinyane. Singakhuleka nje sonke abazalwane. Othiwa mbiza Nkosi yami baba wasabela simema wena ke bese kuyakhanya. Sawubona bazalwane phansi. Njengoba bengishiniza ukuthi sishaye isikhathi kufanele siqale isiphi sethu ngo-7 so akwenzakalanga. Amen bazalwane. Ngizoba strict kakhulu bazalwane ngesikhathi ngoba 10:30 kufanele ukulaye ku-programs bese sikugoqe konke kuzosala nje i-part 3 yemathulile. Amen. So ngizocela nje ngiyazi abazalwane bayamazi ukhulu kodwa bafuna ukulanda i-history kakhulu. Angisayibhini kakhulu i-history bazalwane ngoba mhlawumbe iwe interested nge-history ngokufanele ngabe uzebusuku cha i-history sizwile ebusuku kakhulu bazalwane. So manje bazalwane isikhathi sami ngizosinciphisa kakhulu umzalwane esukumayo i-2 minutes because why I'm saying this last year khona bazalwane kune-traffic and once u-12 wasishayela singapha singakangeni then sisenkingeni amagate ayavala ngo-12. So ngiyaxolisa ngokukhulu ukusithoba bazalwane uzoba isikhulumi nje ngicela nje 2 minutes. Ngiyathemba siyazwana bazalwane. Ya ngoba mhlawumbe bofuna ukuthi sizwe history yakho kufanele ngabe ube la walindela nathi izolo ebusuku. Ngiyaxolisa kakhulu. Amen. So siqalile lo okhulumayo uMandla wakashabalala ayidolele lo oyimo uMandla wakashabalala umfowabo lo olele. Amen. Ekhonze arosi yamanzi gagasi uGeneral Secretary webandla. Amen. So iyasuka ke izwe bazalwane ngicela ne-youth ingoma ningayiluli one stanza nje phela. Ngiyazi umkhulu bokumculi futhi bokumhlabelelo omkhulu kodwa manje nawe uyabona la khona ukuthi sesishawe isikhathi and bokumuntu beka straight ngesikhathi. Amen. Sengiyaqala ke bazalwane ngingena ku-item number 5 abaphethe ama-program bazobona item number 5 sesikuyikhulumi 2 minutes isikhulumi. Khuluma ngami ndodakazi yami Zanele ubatshele ukuthi ubabakho bokumuntu njani. Khuluma nami Zanele.
Ngibingelela osukwini lanamhlanje ngegama elithi Jesu. Ngithanda ukubingelela abaholi abakhona ngaphakathi kwale ndawo. Ngibingelele ibandla lonke elikhona ngaphakathi kwale ndawo. Ngibingelela amadonga lamavuso. Ngiphinde ngibingelela ababadlalisa bese ngithi ngiyabingelela lapha eUJ. Ngithi ngimelana ngizokhulumela abantwana bakaMkhulu. Ngithi ngizothi nje baba ngiyabonga. Amen. Ngiswela imilomo engizinkulungwane ukuthi ngikhulume ngalo baba ngoba the last conversation yami naye wathi Geli ngiyabuya ngo8 25 minutes past wathuba baba sekhe emhlabeni. Kodwa ngizothi nje ebandleni nasemndenini noma isimo sinje indlela yona iyaqhubeka. Ngifisa ukuthi ubaba uNkulunkulu asiphe amandla uthi wongithwala nami uthi ngasiphi isimo yena siyamlalela. So ngizothi ubaba makamkhulisa wathi kimi mntanami funda ukuthi noma ungakhala kodwa ubispeed ngezikhathi zonke. Wathi ungathuki ngokukhuluma ngami wathi Geli uzoba strong. Ngicela ubaba uNkulunkulu esikwela namhlanje angiphe amandla avele ezulwini ngezwi nje elincane ebekethanda ukukhuluma ngalo esikhathini esiningi. Athi amahubo 23 athi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angesabi lutho ngokuba wena unami. Amen. Ngokuba wena unami. Ngicela ngathi uNkulunkulu sonke sikule ndawo angasipha amandla. Ngicela nje bangishwele nje bathi Father we adore you. Bese ngithi baba fathers masikhuluma bekathi bengithi kuye ngithi fathers athi Geli. Ngithi lala mshele lala donga namavuso noma isimo sinje baba ngicela ungenze ukuthi ngikhule ngiaccept isimo sokuthi awusekho. You were a friend to me. Ube ubaba kodwa ewumngani. Ngikwazi ukuthi ngihlale phansi naye ngitshele konke okuhlungu nokuhle empilweni yami bengikushela naye. Ngiyabonga sana. Ushele labantu abala eholweni ukuthi ngawo umuntu kanjani. Khuluma ngami malinga malume wami ubashele ukuthi ngawo umuntu kanjani.
ngiyabingelela egameni lenkosi, igama elinamandla okuhlwa nami ngiyabingelela abagcina bakaNkulunkulu abagcina impilo yethu makabongozayo. Ngiyababonga umama nami ngiyabingelela nobaba neyintombi neyimfundisi. Haleluya. Bazalwane nikhulu kakhulu ngoba besesesibabekile. Haleluya. Owakithi njobe enje ngoba usiseJobe la umabuzo wami kakhulu ukumbusisa ahamba nomama wakhe bese leJobe ngoba kuthi ubheke umuntu obusisayo. Haleluya. Umuntu ubheke umuntu obusisa umntwana uthi haleluya. Noma zakhoba nje umuntu futhi umbheke noma obhabhatisayo umbheke kama lenkosi malibonga. Manje lo wabusiswa kwakubuza eJobe kama lenkosi malibonga. Sengisho mfowethu usizumile. Haleluya. Uma bekwenzeka bezothi no akaphumi mfowethu kungene umunye ngoba kukhona umuntu ukuthi engabuyangena. Haleluya. Ngoba usizumile kaFisa uNkulunkulu ukhuluma nami ukuthi no uyahamba uyeThekwini kodwa uzabuya. Haleluya. Uzamthinta sebuye kama lenkosi malibonga. Uma ngisahleli umamkhulu udadewabo uyangifonela uthi malume uMoses akasekho. Haleluya. Ngithi uthini ngitshela ngaleso ifoni lakho basalayo amsho ngifune kathathu. Haleluya. Nami ngithi bakashabalala ngithi lizi uma bafowa bakaJosefa sebefikile eGibhithe lithi iBhayibheli waqoqa konke ukudla ukuthi bahambe nakho. Haleluya. Uma sebexoxile uthi sebesondele la uthi bafowethu hambani kodwa ningaqabani endlini. Nami ngithi ngene kaShabalala azange siqabane kodwa singaqabani ngoba usathane uyabhoda. Fone nje ngiyama lelo. Ngiyabonga abalingani bami bazalwane namakoti sekwami lapha namanje. Kwami lapha. Haleluya. Kwami lapha kama lenkosi malibonga. Funa silazi ukuthi kwami lapha ngishaya ikatala. Kama lenkosi malibonga. Ngoba yimi ngamlobola. Waya mina self. Inkosi kusisa amen. Uzokhulumela umndeni wakaDlalisa emva kwalo wangazi noma ukhona uZandile obuye eThekwini wakaDlalisa naye ufuna ukuba nenkulumo ukuba uDlalisa. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu. Ngibonga ukuthola leli ake ngiduduze nje umndeni wakaShabalala
bonke abantu bengena ngesango bathi siyayazi le ndoda iyamazi umholi umfethu uyiyo yomphilo. Izomxolela-ke bazalwane angizwi ezwini kodwa okusenhlizweni yami ukumbonga empilweni yakhe. Ngihlutshwa into yodwa, uma ezohamba ufika kimi uthi Sibali siyahamba siThekwini. Sibali anginamali, angifuni ukuhamba mina. Uthi lalelani, anginiceli, anginibuzi, ngiyanitshela siyahamba. Okubemnandi kakhulu sibe naleli thuba ukuthi sixhumane thina sobabili, sihlale sixoxe. Sebekwenzile konke uthi lalelani, awuzubhadala lutho, ngibhadali lutho. Into engizoyenza ukubhala ikhwama zenu ningene ebhasini, selibhadale konke. Ngibhadale ngisho ihhotela enzolala kuyo. Wasima nonkosikazi lokho ukuthi uhamba singenamali, wathi asamile. Bagibele nge-22 sabalandela kwe-23 safika eThekwini la esahlala kwabamnandi. KwayiChristmas saba sonke sayodla kahle kwabamnandi. Kwale nge-26 uma kufanele sifuye wathi lalelani, asihambe namhlanje sibhadalele yini lapho. Kukhona abantu indlela yabo abayibonayo thina singayiboni. Ube nohlelo lwakhe-ke bathandekayo ukuthi angifuni ukuthi lo nkosikazi abe yedwa uma ngihamba. Ngiye nganothisa izolo uma ngibheka iy'thombe esiyithathile, kune video nje encane, angazi nami ngiyibambe kanjani. Uma sisuka siye ehhotela ebusuku, unkosikazi uhamba phambili uvula iminyango yeteksi. Mayivula eminyango yeteksi bayalandela bona bobabili, bayakhuluma, bayabhekana. Uma bezobhekana uyakhuluma nonkosikazi wakhe, bamba la. Mayebona ukuthi uyambheka wehlisa isandla. Nginothisa izolo yafike yangishaya lento ukuthi le ndoda ibisiyibonile indlela yayo. ngoLwesihlanu siyoshaya amathikithi okubuya, uthi Sibali akumnandi ne-Shoprite. Ngithi mina lalela Sibali, ofanele ukuthi le nto uyisukumele. Uthi ngibheka ukuthi uma ngene medical aid yami bese nginakudokotela. Sikhulume le nto sibuye siyohlala phansi sidle ukudla sihlale phansi. Kwale nje uma sisuka ekuseni siyavalelisa ehhotela kumnandi, bayamazi-ke lapha ehhotela uyavalelisa kumnandi ukuthi yimi induna yala, ningabeki-ke induna. Uma ngingekho nami ozoba khona. Yathula ngiyalalela le nto ayishoyo. Hayi siyaphuma sihamba sixoxa amasukezi. Uthi unkosikazi no, bizeni iPuba sizokwazi ukuthi sihambe masinyane. Sawakudula amasukezi siyahamba. Kwale ukuba singene ebhasini bangena kuqala ngiyofaka impahla lapha kulakithi. Mangizwa khona umenazayo
manje ibuzo sekonakele uma ngena ebhasini ngimthole sewile simbanga simphakamise simbeke esithulweni ukonke uphelele ezandleni manje usukumisa esithulweni esethe akubizwe ambulance ukuthi simkhiphe ashaye sokuqala isikhwehlela ngicela ukuthi abantu bangisize samphakamisa saze saphuma emnyango masehle esitebhisini sokugcina waphinde washaya esokugcina ngathi uNkulunkulu sekufezile ngababona ukuthi bayabona kodwa ababonisisi kathula ngoba uNkulunkulu uyakunikeza amaqhinga ukuthi ukwazi ukuthi umelane naye uNkulunkulu-ke uye wangipha amandla noma wasipha amandla ukuthi simelane nalesimo sesiqedile konke fanele athathwe la funeka si-arrange manje ngapha ilokuza i-undertaker yangala ikwazi ukumthatha funeka athathwe yangapha fanele si-organize icebo lethu azomthatha lilonke-ke bathandayo indlela yethu ibe njalo sithokozile okubuhlungu ungishayele surprise yokuqala wangiphinda lesibili wangivalelisa kanjani dadewethu uqina wenzile umsebenzi wakho kahlabalala sinqumo wawusithathile noma wawusithathile phambi kwaNkulunkulu ukuthi kulo muzi ukhulu ngobisi noma ngehlukaniswa ukufa namhlanje-ke nehlukaniswa ukufa siyabongela mfethu nabo kwashabalala qinani bantwana zanele yoni qinani enkosini nasemandleni ayamakhulu alikho futhi elinye igama esinganikezela lona ngaphandle kwalelo siyabonga abadlalisi siyabonga kakhulu hayi umkhulu vele uyibonile indlela yakhe ukuthi nje isikhathi asikho ngabe nathi siyakhona ukusikushola amen bazalwane siyahlupha isikhathi kakhulu sesihambile khuluma ngami makhelwane manje labo makhelwane baningi abomakhelwane bonke banesifiso sokukhuluma zange sikhethe ukuthi uzobani manje umakhelwane okhona onesibindi sokukhuluma ngobhuti okanye archbishop yakushabalala angasondela nje umakhelwane angikhathali ukuthi wasephibili or waseSinawane makhona nje umakhelwane osizwayo ukuthi angaba nesibindi sokukhuluma ngo-archbishop angasondela phambili ngoba ngisabile ukuthi ngisho igama lomuntu ngoba bazothi why lo ngoba abantu bayakhuluma usebenzise yiphi criteria ukuthi ukhiphe ngawo umakhelwane khona makhelwane noma waseSinawane noma wase-Phibili Cape Springs Cape Springs uzabuza umakhelwane kayi-3 ngaze ngafika usenyandlula mabafika athi namakhelazibashilile sesivume makhelwane akekho makhelwane manje umuntu onganamngani uyinkinga manje lo lele ngabe kanabangani hayi umngani manje sizozwa amaqiniso namhlanje ukuthi bebenzane ohambeni lwabo khuluma ngami mngani wami Peter
kungena uMalika uphinde futhi kungene noMakhubela bazolandelana kanjalo. uPeter Lushaka, uMalika, uMakhubela bazokhuluma nje most unfortunately 2 minutes. umakhelwane abe sizikushaya isigebe umakhelwane. Angithi besimthelekisa naye. Okuningi engizokusho angikulanda eziningi. Engisho ukuthi umndeni kaShabalala nabo abasemzini wakhe kwadlalisa mabakhulula inhliziyo zabo. Wahambile umbuno family yakhe waya eDurban. Kusho ukuthi bese eqedeni inhliziyo yakhe ukuthi namhlanje ngihamba nonkosikazi wami ngibhalekise ukuthi uzohambe kahle embu ungakhohlwa emva. Shilo dadewenu uMathu Tutu asigizi mntana sekhaya. Daniele Doli Xolani Nkululeko abasana labo abasana bayi2 nabantwana bakamu. Ngithi ningakhaleka ngazathi angikholwa. Into engiyithandayo ubu bekumuntu wenkonzo. Ngiyabonga. Awashasisoka Makhwelwane, umakhelwane impela wena. Siyabonga. Labantu abathathe ngibabizile ngamagama ngicela bakhulume ngokulandelana kwabo 2 minutes. Peter Lushaka, Malika noMakhubela. Amen. Ukufa into ezokunyonyobela. uShabalala, I know this man. I lived life with this man from 1986. The man welcomed me in Johannesburg. Ngifika ngisazibuyela emakhaya ngazi ukuthi ngeJoburg. And angine challenge elokhozana language barrier. But uShabalala understood me. uShabalala, we walked this path. And lokho khulunywa ubabudlalisa ngithi Nkosi yami ngaba bengilapho if ngaba izinto zami zalunga before time ngoba I was the first to be approached ukuthi sihambe siye eThekwini njengoba sakwenza 2024. So kwatholakala ukuthi ngixakekile kwezinye indawo ngathi ayishiki uzala sewuhamba mngani wami sizoya ngomunye unyaka. Kanti uShakes usho aya eThekwini uzobuya sekanje. I lived life. Uyasho umphathi wehlelo. We lived life. noShabalala. Sikhula sonke noShabalala. I knew the man when we were still in our early 20s. Now singabumkhulu. And nge-21 the weekend before azohamba uthi kimi emngani wami ngiyahamba ngakakuboni ngoba ubona benginezami inkinga njengoba ningibona bengisesibhedlela ngabuyela futhi and so on and so forth. So mangimxoxela ukuthi hayi ithi qala ngiye eThekwini ngizobuya ngizokubona kodwa we must consider retiring. Amagama wakhe ngathi hayi hamba uzobuya sexoxa mase sibuyele emsebenzini. Kanti uShabalala usho maka retire, I retire forever. Emndenini kaShabalala siyabonga ngalensizwe ukuthi nimkhulule efemelini yakho as aholi bandla eline
le ngifuna ukuyisho ngambona mina from the time I met him ukuthi there is a leader here. Emsebenzini during the time of TWR, if Nazi UJ was born from TWR and Rao, Vista and so on. Till we are from Vested side. I met him there those years back. Fortunately or unfortunately, the leader of the union, M17, as a leader of the religion. Bengithi mangixakekile ngiqaba abasebenzi ngiyabuye ngithi man lezinto lezi sinokulapheka ngendlela yevesi ithi ivesi mase kuthi atuqalile ngithi kodwa lento ngiyenzayo nawe nawe uzozuza ngoba if small increase uzoyithola nawe kunjalo sihleke kube mnandi. That is how friendship we were mina noShabalala and ngithanda ukusho kuye ukuthi we lived life. You were the leader on your own space, and you touched many lives. And out of that, you were not looking to be praised, but you were leading people on the right path. I don't know whether I will meet at the other side. But I hope ukuthi ngezwa abo baba one day I met them on Monday bathi ukhulele enkosini namhlanje ushona kanje ushonele enkosini. Ngithanda ukusho ku family abantwana bakhe njengoba bebamentionwa lana lo mama wabo ukuthi salani la baba nishiye khona mawuxakeke empilweni kuyasho ukuthi idolo yilo lizokusindisa. Thandaza with a hope ukuthi uNkulunkulu uyakuzwa. Ngisho kanjalo kumndeni wonke kaShabalala noDlalisa ukuthi siyabonga ngalenzizwa. Thank you. Hallelujah. Ngiyabingelela kumndeni wakaShabalala, ababishop, pastors, nesonto yaseZayoni, ngibingelela umama Shabalala nabantwana nabobaba Shabalala, white councillor, my friends, colleague as well at UJ, kakhulu protection services. Lo ayime phambili kwenu uMakhubele kama Nelthani ngisebenza eUJ. Bishop Shabalala is our colleague. Ngisebenza eDepartment Student Enrollment Center. Ngicela ukuhlangana noBaba Shabalala angithole promotion post in 2018 eTofontein. Kule nginyanga uBaba Shabalala bahlala ePimville. Basebenzisa ishantli kunamabhasi asebenza asimsebenzi always waMshabalala angiqala ukumbona bengihlala naye ebhasini every morning ibhasi besisebenza ibhasi ka-6 bengithola ahlale wedwa but ngaqala kuba ne-connection naye social and spiritual. Hallelujah. Ya umthandile lo baba sikhulume izinto eziningi kakhulu neke ngisicela
but the lento ingijabulisile ngaye, he was a man of faith. Uba awuthanda umndeni wakhe. And bangakhulumi into embi ngabo. Uba ade that love yokuthanda ifamily. Uba abathanda abantwana bakhe. And uba awuthanda noma Mtshabalala. Mara lento imangazeke ukuthi you was a man of faith. Udlule kuzinto eziningi, but akaluzanga ithemba. Ekugcineni ubaba angifona ukuthi maphele usambone ebhasini sendiyele isinawana. Athi siyabonga inkosi. Hallelujah. I learned a lot. I learned a lot. He had all the qualities of leadership. And ubaba athanda ukuphuma ashaya lemoya. Aya kuCape Town, aya kuDurban, bangitshela athi maphela ufuna ukuhamba nami, ngithi baba solungisa ngeminyaka sohamba sonke. Mara ekugcineni ufuna ukubona ukuthi lo baba athanda ukusikhipha nemndeni wakhe. Umphefumulo wakhe uphelele kuphi? eThekwini, because bayithanda eThekwini. Aphume emsebenzini nge-14 zaka-November 2025. I still remember umsendele i-email athi maphele, I'm going to recharge my battery. Sobanana futhi nge-25 zaka-January, and it's tomorrow. It will be painful tomorrow eDorffontein, e-ofisini lakhe uzoba nzima, because I know ukuthi baba awuzobuya nge-5 mara ngakhona ngikubuya, but uyilwile indlela yakhe enjoyisele ulindele ikhawu of faith and uyisebenzile indlela yakhe. Ngisawuhlale phansi ngithi Mtshabalala, abantwana sizandile, qinani enkosini. Ubaba uyenzile indlela yakhe. Qinani niya phambili, ningaluzithemba, uNkulunkulu uzoba nani. Siyabonga. Ubaba Malika ukhona? Ubaba Malika siyabonga ma-UJ, siyabonga mfana wezingcingene phela nofaka abantu abame-facility, siyabonga ma-Jimbos, siyabonga-ke bazalwane. Sesizoyiqeda manje part 1. Amen. Ozokhulumela i-management ubaba uPatrick, engayigula ubaba kakhulu, ubaba uPatrick Banda, if I'm not mistaken, wase-UG khona. Patrick, management yase-UG.
Ngizothanda ukubingelela umndeni waShabalala, ngibingelela abafundisi, ngibingelele ibandla nabo bonke abafowethu abakhona namhlanje. Lo khulumayo Wellington Ngubane, ngingomunye wabaholi base-UJ. UShabalala ngimazi from 1993 seyi-Vestec, sasebenza sonke eDoromfontein, noma ngigcine sengimuva nje-ke sengibala eSoweto. Ngimazi kakhulu babuShabalala. Ngikhumbula ngelinye ilanga nje sizohamba siyofihla kwenye indawo itawu Mshengu phela umphako lapho ngikwazi ukuthi ngizokhuluma lephilizwi. Wathi hayi weNgubane awuthatha umshumayeli wesithathu uthi yonke into ngesikhathi sayo kuyokusiza lokho ukuthi ukhuluma into ezwakalayo uma ukhuluma kanjalo. UBabuShabalala beyindoda ephilela inkosi, ukwenze kahle empilweni ngoba uvele enkosini. Konke abekwenza futhi umuntu onenhliziyo enhle kakhulu. Uma kukhulunywa ngomsebenzi ngisho silako Soweto sesixakela umsebenzi awezayo, besikwazi nasimthinta akwazi ukuthi eze abe khona asisize besiza bonke abantu. Ubephila kakhulu babuShabalala. Silahlekelwe siyi-UJ ngaphansi kwe-UJ, silahlekelwe kakhulu, anilahlekelwanga nonke. Ube umuntu owusizo kakhulu ubabuShabalala emsebenzini wethu ebesiwenza. Ingakho nathi sinisibona silapha nje silahla sithi dudu emndenini, duduzekane, uNkulunkulu ukhona, nibambelele uNkulunkulu uyonisiza. Angeke aniphe ongaphezulu kwamandla wakhe. Ngibonga kakhulu. uJesu mayebonakala thina sofana naye. uJesu mayebonakala thina sofana naye. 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 maitewa unarala thina sofana naye. maitewa unarala thina sofana naye. Ngoba bakhona nje abagqokile kodwa inhliziyo zabo azifani noJesu. Amen. Kodwa sixoxa ngemila. Hallelujah. Manje bazalwane kukhona la ikhansela yendawo ubabungema bangaphosisi manje bathakakafiki. Ngithanda ukumbonga naye ngoba uthi nje singayibona singenzelanga lutho. Sabona nje itruck ifika lapha kwaShabalala iletha amanzi. Amen. Awu sathi sibheke lokho bathi awuna ikhansela selithi amaveji. Sathi cha ikhansela le noma ingaba i-lifetime counsel. Siyabonga. Amen. Siyabonga-ke bazalwane. Sesizongena manje ku-part 2, but before i-part 2 ngicela umndeni ebantwaneni uzofunda i-obituary. Emva kwe-obituary kunomlayezo uphuma kuLady Archbishop Shabalala, unkosikazi ka-Archbishop Shabalala. Ufuna nje ukuthi bye bye, unomlayezo. And masifika kulo mlayezo ngiyacela-ke youth yase-ROC Amanzi eGagasi ningishayelele ngoma ukuthi mangingedwa ngiyahluleka, sengiyacela kuwe baba ngishaye ningayijahi. Amen. Kodwa ningaphindi-ke phela nishaye nje kahle. Amen. Ozofunda obituary ukhona? Sondela sisi nawo umbhobho. Amen. Asihambe nje kahle. Ingoma emnandi bazalwane azosifundela obituary. Obituary Baba Mandla Moses Shabalala wazalwa ngo-1961 ngoJulayi 25. Wazalwa nguNobayeni uKhemisi Nodela abangasekho emhlabeni. Ubeyinkosana phakathi kwamadodakazi amabili. Ufunde amabanga aphansi
eWinnie eNgwekazi Primary School, wadlulela eMusi High School, waqala ukusebenza eTWR ngonyaka ka-1985. NgoJune eDoornfontein 2005 wasebenza e-UJ ube yi-Key Officer. Usishiyile emhlabeni ngomhla ka-28 Disemba 2025. Ushiye unkosikazi wakhe nodade wakhe nendodana namadodakazi amabili nabashana abathathu nabazukulu abayisihlanu. Lala uphumule Mshemu, Donga Namavuso, Shabalala. You will always be in our hearts. Rest in peace. An honest man here lies at rest, the friend of all, the friend of truth, the friend of age, and guide of youth. Few hearts like his, with virtue warmed, few hearts with knowledge so informed. If there is another world, he lives in the bliss. If there is none, he made the best of this. Yabo. very softly. Hamba Mshemu, Shabalala, Dongola Mavuso, Stwaba Sinitulu, ungishiye engakalindeli, inhliziyo yami ayideli futhi ayivumi ukwamukela. Kodwa uNkulunkulu unohlelo lwakhe, angazi ngizokhona ngaphandle kwakho. Ngibonga impatho yakho Mshemu, angizange ngilale ngingadlili isizwe sami, ukhona wena Mshemu. Ngiyohlala ngikukhumbula mawusuthi kimi Bobby, ngithi mina Daddy,
Sobonana kwendizayo. Ukunginakekela kuko konke, ungafuni ukungibona ngingenene. Awuhamba mshengu shabalala, dongo lamavuso sidoba sithu. Mandla ngempisi. Siyabonga kakhulu umlayezo ophuma kugogo wethu kuLady Archbishop Shabalala awumikisa kumnyeni wakhe uBishop Shabalala. Ngempela ugogo uyayithanda le ngoma bazalwane. Wayithanda aqala ukuyizwa, wayeloku ayiphinda phinda. Kanti ngale abeyangazi ukuthi lizo selifikile la. Kanti kuzofikile ngeliso kula acela khona uNkulunkulu ukuthi amuphe amandla ngoba yena makangedwa makayi-one awuyahluleka. Uyahluleka siyazinyane abantwana bomndeni abafundile phela bazosifundela izimbali bese singena ku-part 2 abazofunda izimbali. Ubani uzofunda izimbali?
lala ngoxolo mshengu udonga lamavuso sohlangana kwelizayo from abashana bakho uMbali Xolani noNkululeko. Rest in peace from Thando and Siyabonga. Sohlala sikhumbula from ROC. Elikhulu iplomo liphuma kumama mamshabalala amhlanje unkosikazi kaMalume abamncane. Elinye liphuma kudadewabo uAunty. Elinye liphuma kimi uNtomkazi umshana wakhe. Sawubona. Lady Bishop Ngobese. Lady Bishop Ngobese. Tell ugogo ukuthi noma sekunje kodwa indlela yona iyaqhubeka. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu enguJesu Kristu. Ngibingelela nogogo ngokukhethekile bazalwane. Ngithi gogo siyathanda sinibandla lonke leROC. Singabomama siyathanda. Lithi iBhayibheli ungesabi ngizoba nawe ngoba nguNkulunkulu wakho ngizokusekela ngizokuqinisa. Sithi gogo siyathanda kakhulu ngesiyekelele sohlala sikuseka ngaso sonke isikhathi. Lithi iBhayibheli lokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Ithi hlomani izikhali zaNkulunkulu zonke bazalwane. Ngeze ngathanda ukuthi hlome izikhali zikamoya ngoba umoya mningi ezweni nasemhlabeni. Kodwa nje ngithi gogo hlala edolweni uhlome izikhali zonke zikaNkulunkulu. Lapho kuzoba right kuso sonke isimo. Seyivuka izinto endleleni uNkulunkulu uzoba nawe. Nathi futhi sokusekela njalo gogo. Ungesabi nanini. Sibandla lonke siyathanda. Nami nje anginawo amaningi. Bese ngithi nje na umholi wethu asihlala sikhumbule sebenzile uNkulunkulu. Amen bazalwane ngiyabonga.
Siyabonga bazali.